Lona umndeni wakwaMazibuko, lo mndeni uthi usuhlala ngokuthuka izanya ngemuva kokuhlaselwa iqembu labantu abazithathela umthetho ngeSonto eledlule. Bathi leli qembu lafika lathumba lashaya ubaba waleli khaya, kuthiwa ulimele kakhulu akasakwazi ukuhamba futhi usekubhaceni. Umndeni osele ekukhona kuwo nezingane sebelala ezitabeni besaba ukuthi kungase kubuye leli qembu. Lo mndeni uthi uyawazi amalunga aleli qembu osubavulele icala kodwa akukho amaphoyisa asakwenzile. Bamsabise ngokuthi ufonela private number bathi akasule leli cala. Mabengasule icala bazombulala ingakho ebalekile kumanje ngekho. Amaphoyisa sena lithemba mina amaphoyisa engigcina ukukhuluma nawo ngithe ubaba ubheka icele uhlezi ethi amaphoyisa ayasebenza amaphoyisa akho uyawathemba kodwa thina njengomndeni namalungu omphakathi sibonile ukuthi ubaba ucela uyasikhohlisa. Umphakathi uthi esinye isisulu sisesimweni esibucayi esibhedlela. Itruck yakhona bengilashikwe ngana number plate. Babe sehamba nami. Babe sophuma nomphakathi uthi uzama ubajaha bahamba nami baze bofika la babe efuna ukungisa khona. Mabefika la befuna ukungisa khona bafike bangilalisa phansi. Amaphoyisa athi ayaphenya futhi kuseduze ukuthi abophe abenzi bobubi. About mebephuthuma la iswe ngakhona babashaya umunye wabo la kuvula amacala okushaya ke esithemba ukuthi bazobopha ngoba izolo ukuthi bebafuna kodwa kushuthi basaphambana kodwa sinethemba lokuthi bazoboshwa maduze. Ngenkathi abasolwa begcwele amathafa, umphakathi wakwaGodi usaqhubeka nokulala obenyoni. Londi Khadebe, SABC News, eMnambithi.